uDaniyeli wesibili. Ngomnyaka wesibili wokubusa kukaNebukadinesari, uNebukadinesari waphupha amaphupho, umoya wakhe wakhathazeka, nobuthongo bakhe bambalekela. Yayisiyaleza inkosi ukuba kubizwe izanussi, nabathwebulayo, nabalumbi, namaKaledi ukuba bachazele inkosi amaphupho ayo. Bangena, bema phambi kwenkosi. Inkosi yayisithi kubo, "Ngiphuphe iphupho, umoya wami ukhathazekile ukulazi iphupho." Ayesekhuluma amaKaledi enkosini ngesi-Aramu, athi, "Mana njalo, Nkosi, yisho ezincekwini zakho iphupho, thina sibonise incazelo." Inkosi yaphendula, yathi kumaKaledi, "Izwi liphumile kimi lokuthi uma ningazisi iphupho nencazo yalo, niyakuhlahlelwa, izindlu zenu zibe yiquba. Kepha uma nibonisa iphupho nencazo yalo, niyakwamukela kimi izipho nemivuzo nodumo olukhulu, ngalokho ngiboniseni iphupho nencazo yalo." Abuye aphendula, athi, "Inkosi mayisho iphupho ezincekwini zayo, thina sibonise incazelo." Inkosi-ke yaphendula yathi, "Ngiyazi impela ukuthi niyazenzela isikhathi, ngokuba nibona ukuthi izwi liphumile kimi lokuthi uma ningangazisi iphupho, umthetho munye njengani, ngokuba nilungisile amazwi amanga nawonakeleyo okukhuluma phambi kwami, kuze kuguquke isikhathi, ngalokho ngitsheleni iphupho, ngize ngazi ukuthi ningangibonisa incazelo yalo." AmaKaledi aphendula phambi kwenkosi, athi, "Akukho muntu emhlabeni ongabonisa indaba yenkosi, ngokuba akukho nkosi, nanduna, nambusi owake wabuza indaba enjalo nakwesisodwa isanusi, nothwebulayo, naKaledi. Futhi kuyinto elukhuni eyifunayo inkosi, kakho omunye ongayibonisa phambi kwenkosi ngaphandle kwawonkulunkulu abangahlali nabasenyameni." Ngalokho inkosi yathukuthela, yafutheka kakhulu, yayaleza ukuba kubhujiswe bonke abahlakaniphileyo baseBhabhele. Isimemezelo saphuma sokuthi abahlakaniphileyo babeya kubulawa, bamfuna uDaniyeli nabangane bakhe ukuba babulawe. Khona uDaniyeli wabuyisela impendulo ngokuhlakanipha nangokuqonda ku-Ariyoki induna yemilindankosi owayephumile ukubulala abahlakaniphileyo baseBhabhele, wathatha wathi ku-Ariyoki induna yenkosi, "Siphumeleni enkosini lesi simemezelo esicindezelayo na?" U-Ariyoki wayesemazisa uDaniyeli indaba. uDaniyeli wayesengena, wacela enkosini ukuba imnike isikhathi ukuze abonise inkosi incazelo. uDaniyeli wayeseya endlini yakhe, wazisa oHananiya, noMishayeli, no-Azariya, abangane bakhe, le ndaba ukuba bacele umusa kuNkulunkulu wasezulwini ngale mfihlakalo, ukuze uDaniyeli nabangane bakhe bangabhubhi kanye nabanye abahlakaniphileyo baseBhabhele. Khona yabonakaliswa imfihlakalo kuDaniyeli ngombono ebusuku. uDaniyeli wambonga uNkulunkulu wasezulwini. uDaniyeli wathatha wathi, "Malibongwe igama likaNkulunkulu, kusukela kwaphakade kuze kube phakade. Ngokuba ukuhlakanipha namandla kungokwakhe. Uyaguqula izikhathi nezinkathi. Uyasusa amakhosi abeke amakhosi. Unika abahlakaniphileyo ukuhlakanipha, nokwazi kwabaqonda ukwazi. Uyambula okujulileyo nokufihlakeleyo. Uyazi okusebumnyameni, nokukhanya kuhlezi kuye. Ngiyakubonga, ngikudumise wena Nkulunkulu wawobaba, ongiphile ukuhlakanipha namandla. Wangazisa esasikucela kuwe, ngokuba usazisile indaba yenkosi." Ngalokho uDaniyeli wangena ku-Ariyoki obemiswe yinkosi ukuba abhubhise abahlakaniphileyo baseBhabhele. Wahamba, washo kanje kuye, wathi, "Ungababhubhisi abahlakaniphileyo baseBhabhele, ngingenise phambi kwenkosi, ngibonise inkosi incazelo." U-Ariyoki wayeseshesha ukumngenisa uDaniyeli phambi kwenkosi, washo kanje kuyo, wathi, "Ngifumene umuntu wabathunjwa bakwaJuda oyakwazisa inkosi incazelo." Inkosi yaphendula, yathi kuDaniyeli, ogama lakhe lalinguBheliteshasari, "Ungangazisa iphupho engilibonileyo nencazo yalo na?" uDaniyeli waphendula phambi kwenkosi, wathi, "Imfihlakalo eyibuzayo inkosi, abahlakaniphileyo, nabathwebulayo, nezanussi, nabahlola imihlola, bangeyibonise yona inkosi. Kepha kukhona uNkulunkulu ezulwini owambula izimfihlakalo, wazisile inkosi uNebukadinesari okuya kuba khona ngezinsuku ezizayo. Iphupho lakho nemibono yekhanda lakho embhedeni wakho nakho. Wena-ke, Nkosi, imicabango yakho yokuya kuba khona emva kwalokhu yafika kuwe usembhedeni wakho, owambula izimfihlakalo ukwazisile okuya kuba khona.
Mina-ke, akungokuhlakanipha enginakho kunabanye abakhona ukuthi le mfihlakalo yambuliwe kimi, kepha kungukuba iNkosi yaziswe incazelo nokuba wazi imicabango yenhliziyo yakho. Wena Nkosi wabona, bheka, isithombe esikhulu. Lesi sithombe esasisikhulu nesikucwebezela kwaso kwakukuhle sema phambi kwakho, nesimo saso sasesabeka. Lesi sithombe-ke, ikhanda laso liyigolide elihle, isifuba saso nezingalo zaso kuyisiliva, isisu saso namathanga aso kuyithusi, imilenze yaso iyinsimbi, izinyawo zaso ingxenye yinsimbi, ingxenye ibumba. Wawusubona ukuthi kwaqheshulwa itshe kungengazandla, lashaya isithombe ezinyaweni zaso eziyinsimbi nebumba, lazichoboza. Kwase kuchotshozwa kanye insimbi, nebumba, nethusi, nesiliva, negolide, kwaba njengamakhoba ezibuya zasehlobo, kwasuswa ngumoya, akutholwanga ndawo, itshe elalisishaya isithombe laba yintaba enkulu, lawugcwalisa umhlaba wonke. Yilelo iphupho, nencazo siyakuyisho phambi kweNkosi. Wena Nkosi uyinkosi yamakhosi onikwe umbuso, namandla, nodumo nguNkulunkulu wasezulwini. Ezindaweni zonke lapho abantwana babantu behlezi khona, izilwane zasendle nezinyoni zezulu uzinikele esandleni sakho, wenze ukuba ubuse phezu kwazo zonke. Wena uyikhanda legolide. Emva kwakho kuyakuvuka omunye umbuso omncane kunawe, nomunye umbuso wesithathu wethusi oyakubusa emhlabeni wonke. Umbuso wesine uyakuqina njengensimbi, ngokuba insimbi ichoboza, igxobe konke, nanjengensimbi ekwaphula konke lokhu, uyakugxoba, waphule. Njengalokho wabona izinyawo nezinzwani, ingxenye iyibumba lombumbi, ingxenye insimbi, uyakuba ngumbuso owahlukeneyo, kepha kuyakuba kuwo amandla ensimbi, njengokuba wabona insimbi ixubene nebumba lodaka. Njengalokho izinzwani zezinyawo zaziyinsimbi ingxenye, nengxenye ibumba, umbuso uyakuba namandla nganxanye, ngakwenye ingxenye ube buthakathaka. Njengalokho wabona insimbi ixubene nebumba lodaka, bayakuzixubanisa nenzalo yabantu, kepha abayikunamathelana omunye nomunye, njengokuba insimbi ingahlangani nebumba. Ezinsukwini zalawo makhosi uNkulunkulu wasezulwini uyakumisa umbuso ongasoze wachithwa nobukhosi bawo bungayikushiyelwa kwabanye abantu, kepha uyakuchoboza, uqede yonke le mibuso, wona uqobo ume phakade. Njengalokho wabona itshe ukuthi laqheshulwa entabeni kungengazandla, nokuthi lachoboza insimbi, nethusi, nebumba, nesiliva, negolide, uNkulunkulu omkhulu uyazisile iNkosi okuyakuba khona emva kwalokhu, iphupho liqinisile, nencazo yalo iyiqiniso. INkosi uNebukadinezari yayisiwa ngobuso, yakhuleka kuDaniyeli, yayaleza ukuba banikele ngomnikelo nangempepho kuye. INkosi yamphendula uDaniyeli, yathi, ngempela uNkulunkulu wakho unguNkulunkulu wawonkulunkulu, neNkosi yamakhosi, umambuli wezimfihlakalo, lokhu ubunamandla okubonakalisa le mfihlakalo. INkosi yamkhulisa uDaniyeli, yamupha izipho eziningi ezinkulu, yamenza ukuba abuse sonke isifunda saseBabele, abe ngumholi wababusi babahlakaniphileyo baseBabele. uDaniyeli wacela enkosini, yabeka oShadiraki, noMeshaki, no-Abedinego phezu kwezindaba zesifunda saseBabele, kepha uDaniyeli wayesesangweni lenkosi.